Ushiya ngalazi uNtsika laphana ikhuluma noMgibe, lokho kulandela amazwi aMgibe athunyelwe uNtsika-ke kuye athunyelwe uMgibe kuNtsika. Sawubona kuphi nakuphi la kufinye khona lombuso njengamanje ubingelelayo yena Mathinta Acebisi. Ntama sekhaya ngabe usuku lakho lokuqala ulanca uthenze kulungela upress subscribe button wenze sure ukuthi uyalike ulinde bese ivideo yaphela bese uyacomment. Kanti ivideo ungayishare uyishare someone ofuna ukukhuluma naye noma ke ofuna ukuthi ni discuss naye le ndaba. Unsika ushiya ngalazi laphana kuMgibe njengoba-ke esho nokusho ukuthi yena akakwazi ukukhuluma naye njengamanje. Lokho kulandela ukuthi uMgibe wake wathukisile waphinde wathuka nonyazi lwezulu uyoqala ukumlalela mhla ngathi uyazehlisa kulabo bantu ekuyibona owabathuka. Kanti uMgibe ubemxwayisa nge-scam-ke alethi lesi uNtsika okade sirana esiza abantu bekade bebanjwe inkunzi. Waveza nokuthi uMgibe udla imali yenyanga uphinde adonisele futhi nenyanga. Ngaphandle umusho isikhathi kamntwana sekhaya ngiphethe ivideo kaNtsika la khona echaza. Undaba ngele weMgibe angithandi ngibona umdala ulokho siphendulana ngoba into yenu nenza lento kuba izinsizwa la kuma social network nezinsizwa zo TikTok ukwenza nje umzekelo uGay wabiza nomhla ka1 awazi ufike kodwa ungamanda kakhulu ngapha umanzi emlonyeni umama nje kahle kahle umfazi lalela ke Mgibe akulula mina ukuthi ngithathe i-opinion noma umbono wakho. One, ngashutha down umqondo wami ekuthenini ikhona into engiyimukele esuka kuwena emlonyeni advice mhlazana uthukisilo mhlazana uthuka unyazi. Angeke ngikwazi mina mfowethu ukubanjwa izandla ezingcolile ngiclean. So wena ufuna uku-advise mina mhlambe kuyomela uqala uxolise kuzo zonke izinto ozenza nokuthuka unyazi nokuthuka isilo uxolise yonke lonto leyo uyikhombisa ukuyisola njengomfana okhule ekhaya. Mhlasimpe ke lapho sengingakwazi mina personal ukulalela into eyishoyo. Two, wena ubungeke uzuyenza ivideo wenza ivideo wena ngenxa ukuthi sengithinta inyanga ngoba uyazi ukuthi la odla khona. Wena last week ngolesine ubusemhlanga eMushroom Lounge hlangane nenyanga thizeni. Ngiyamfaka uDubula kule nto ube khona but uDubula umuntu emntakambatha bengamela angene kule nto le. Wena noDubula nidla imali yenyanga thizeni. Le nto eyisho phakathi umthakathi ukuthi omaskandi bayapheqwa akugcini ngomaskandi kuphela. Ngiyabatshela abantu manje wena uyapheqwa. Wena nje ububala ama payslip ukuthi nama payslip amathathu. Eyodwa ama payslip ayokupheqwa. Kodwa phela umfana bandlela ozama ngayo uzama ngomdidi mfana ayikho yendle. So yabona into yokukhuluma bangomsindo ngoba yazi enye into engifisa ukuthi yazi uma ngathiwa ukhuluma kanjena uba seduze uyakwazi umkhipha umuntu lapha kufuka ifoni ungambuka ifoni umbukela eduze mhlawumbe izinto anga uyikhuluma ukhuluma kanje ngoba uyagcina ngokwanda la emlonyeni la enkulumo zokuxhumana mase mekuhlangana nezinsizwa lapha ngaphandle awuwe ohlangana nezinsizwa ngisho ngeke wenze lutho nje ukuhlangana nje nazo awuwe. So mfana omdala kunzima kumina ekuthenini nginga-entertainer ngifocus. Le video ngayibona I think 3 days back yabo ngasendela 3 days back ngayibona and you mention izinto zokuthi mina nawe sasophathi 400,000 noma 500,000 wazinganza ngaze ngiphathe leyo mali ungazela khona oqala uzongikhuza nje noma uthi uyangibonisa uhlanganaphi nami ungazelaphi nje mina ngumZulu wena usiyena uMzulu angifuni ukuthi siye sifike nesicwasana ngokobuzwe ngisho ukuthi uyena kumZulu ezinye izinto angilutho uunderstand ezithinta isiko lethu thina amaZulu siyasaziwa njengesizwe esinobuntu nesizwe esinozwelo nesizwe esinakekelayo. Uma nginakekela ngizofa uhlangana nabi nalokho wena wazini wena oqala nje lokho wazini oyaziyo wena ama payslip amathathu yebo yodwa yokudunusa kula ama payslip amathathu uyadunusa wena. Lokho ungikhuza njengoba ngithinta ubona ngigcina sengithinta nalabangani bakho ngeke ngimention inyanga ngoba ngadlula kuyona. Ubozi ngohamba ngize ngithinta nakizo lezo nyanga lezo engabangani bakho uvale kumpompi. Nidla imali yenyanga ninazinsha bese ngihambe nibanga umsindo la ku TikTok nibanga umsindo ekutheni manje uyangikhuza manje uyangibonisa nalezi ingcelebane zakho lezi ezikuvumelayo. Mina ngeke ngizwe ngawe. Engizwe ngawo mfana kithi mina nje ayikho into eyiseluleko umhlazane waxolisa ke ngesenzo wasenza ukuthuka unyazi nokuthuka isilo sethu thina amaZulu usihlaphaza ngenhlamba mhlawumbe ngiyoyiza into esho wena okwamanje nje kahle
ayikho into engiyimukela ngithatha kuwena ngoba nakhona ukungibonisa kahle kahle ubungibonisa uyadefenda wena usengaze ngifike lapha ke ama-video angikhishiswa ngowena ngikubekile ngakhishisweni ama-video and I don't need to explain myself wena yes mfana kithi nawe lento ukwanda ngomlomo sabafana nje ahlahla ayikho right wena uMgibe ngitshela but nje mfana angeke ngize ngibonise wena ayikho advice ngithatha kuwena mina ngubhuti wena umfana nje uhlezi umfana futhi ungana amajazi awu3 noma u4 umfana nginelilodwa mina umfana nje kodwa ke uhlezi futhi umfana ke kimi ngubhuti kuwena ilento ke niyenzayo kusasa ngihambise ngixolisa ethi hayi ngiyaxolisa bhuti bhuti ubani mina bengingazi bhuti afowethu amusana ukudukisa isizwe ngenxa ukuthi nina nidla imali yabo labantu labo nidukisa isizwe sikhona thina siyabaveza siyabavikela abantu sohlezi sikwenza sho singafa sifele khona wena ucabangela mina usengifela abantu ayi mina ngiright sengiphilile mina ngiphile kwanele mina awugcineke ungikhuza base ngiyasho ukuthi ngiphile kwanele ngisho ngingafa kulungile ngiyeke ngife vele ngeke ubenefit noma yo benefit lutho ayikho into ekusizayo ukuthi ngiyaphila noma ngingasekho futhi uyokhohlwa ngeke uzwazi nakwazi futhi so ke musukwenza ngathi uyangikhuza kanti uvikele isinkwa sakho mfana omdala.